Sanibonani. Iyanibingelela yamanyanda yentokazi. Kanti-ke nazi engingena nazo ngaso lesikhathi. Ngiza nodaba laphana oluthinta uFloyd Shivambu. Ubekade eyilunga le-EFF. uShivambu uqinisekisile lokho ekhuluma nabezindaba ukuthi wesulile eqembini laMalema ngomsombuluko. Uthi-ke laphayana akazisoli ngesinqumo asithathile sokushiya uMalema aye kumkhonto wesizwe. Uthi-ke vele lamaqembu omabili afuna into eyodwa, umkhonto ne-EFF kuyafana nokuthi ayinto eyodwa. Uqhube wathi uFloyd kunezinto asafuna ukulekelela uJacob Zuma kuzona. Uthi-ke kahle isizathu sokuthi eze kumkhonto wesizwe esokuthi ufuna ukusiza uZuma kwezinye zezinto ezithinta laphayana iqembu. Esingakwazi-ke ngane zakwethu ukuthi ena-ke uShivambu iliphi iqhaza azofika alibambe kumkhonto noma isiphi isikhundla azofika abekwe kusona kumkhonto wesizwe, nokuthi ubudlelwano bababa uMalema noZuma busazoqhubeka yini bube buhle emva kwaFloyd. Mina-ke ngiyafisa ukwazi ukucabanga laphayana ku-comment section. Ngicela badle ungakhohlwa ukulike, ucommente, subscribe ukuze uhlale uthole ihamba phambili njalo kubona bonke abathe bangeseka isandla sedlula ikhanda. Nibe nosuku Umkhonto is a party and shape its direction and the politics that are obtaining today in South Africa. So that is to end the uncertainty or speculations that have been obtaining in terms of what is going to happen.